Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Abanga Bonanga episode 8 uzodlala today kumzansi magic. Abanye besebewubonile. So uMayeni kunento ake ayisho ukuthi isithembu asinakho ukuthula athi there is no peace in a polygamous marriage and kuba nezingxabano kodwa abantu bayajabula kuhambe bejwayelane. So lana mayevela eqaleni kubuzwa ngokuthi uMpumelelo ufuna ukuthatha isithembu wathi nje akafuni ukuyingena. Sukela khulunywa ukuthi uMpumelelo uzohamba ayokhokha ama-damages ekhokhela kumawengane inhlawulo mase kuba khona nomunye umntwana asithandana naye kuyintombi yakhe wathi nje uMayeni ku-eli futhi usemncane nazo lezi iy'nqumo azenza manje izinto ezisengashintsha akafuni ukwenza noma asaphose into ezogcina isimfaka enkingeni la kutholakala ukuthi uMpumelelo useyamshiya lo okhona manje usezokhala kuyena. So kuvelile-ke ku-season 5 ukuthi bawu-2 ngapha ku-episode 8 uMpumelelo usenza i-birthday celebration yomntwana ehlanganisa 2 years kanti kuzofika i-girlfriend. Bekukhona ubaby mama umawengane kwase kufika ne-girlfriend. Hhayi uMayeni-ke nje akakaze asondele lokhu esikubone kwi-TV show. Asibonanga ekhuluma namantombazane, asibonanga futhi ukuthi beya kuye beyombingelela kodwa sibabonile bekhuluma noMacele noMakhomalo eyihlekela noma ngabe ebuza ukuthi nonke nijola noMpumelelo nobaba uMseleki ebuza ukuthi kwenzakalani ngesithembu. Kube nje ubaba uMseleki, uMacele noMakhomalo noMangwabe abekhulume kancane ngale ndaba kaMpumelelo. So okuvela ngokusobala ukuthi uMayeni akayisupport indaba kaMpumelelo nesithembu ngoba uze wathi bazomhetha bazomhira and it will end in tears. So okwamanje uMpumelelo kusayingane ayikho into esoyisho nathi ngesithembu sakhe. Uyawazi ukuthi ubonani ufisani uzofikaphi uyakwenza lokho kwenziwa ubaba wakhe noma usazojika asikwazi esingathi siyakuphawula siphawulela ukuthi sihlaziya ukuthi uMpumelelo kanjani. Esikwaziyo ukuthi nobaba uMseleki naye akasazi noma u-in noma u-out noma uyamsupporta noma u-against kodwa uMayeni ukubekile ngokusobala ukuthi cha eyesithembu angeke aze amkhohlise ngoba akuna peace. Ukhuluma-ke yena nge-experience ayaziyo nempilo ayiphilayo. Bese ngichazela-ke lowo ongabonanga ku-episode 8 uMpumelelo uya-introduce abantu bakhe kubazali bakhe. Isigaqa into esiyiqala ngqa ukuyibona nizoyibona kuThando Nes'thembu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.